yo. Stop! Stop! Hey. Hawu, yini manje David yini? Kwenze njani? Stop, uboshiwe. Hey. Stop uboshiwe stop. Ubani manje uboshiwe? Isho igama lomuntu oboshiwe. Ntobe ngithi mina uboshiwe. Angazi bombopheleni. Hey. Ulo muntu lo othi we ezweni we ma ulo muntu lo yoboshiwe uyoboshiwe. David isho umuntu oboshiwe wafika ukuthi umuntu uboshiwe. Hawu isho ukuthi ubani oboshiwe. Wow uKing Nuba uboshiwe uKing Nuba angazi bombopheleni. Ya isho igama lomuntu oboshiwe manje ubhizi uthi uboshiwe isho igama lomuntu oboshiwe. Ubani oboshiwe? Ubani uKing Nuba? Hayibo uboshelene bambophele ukuthi ucula kamnandi bathi izindlu zodaka amandla kababa izindlu zodaka bambophele leyo ngoma leyo cabanga bavele bamfaka lapha bathi ucula kamnandi siyakubopha nakutshela hayi we David right la ukhona umuntu ongaboshela ukuthi ucula kahle ukhona umuntu abangambophela nje ukuthi ucula kahle ubani nje umuntu ozothi ngiyakubopha ucula kahle ngiyakubopha ngikufake ejele ubani loyo ubani umuntu abangambophela ukuthi ucula kahle niyagula wena ngathi yagula kathi sotobe ungishayelani ngezulu ngiyakutshela ukuthi bambopheleni mos khuluma into ehlanganayo ukhuluma into